Action. Izizwe zonke, umhlaba wonke, abantu bonke, inhlobo zonke zabantu abesilisa nabesifazane, abadala nabancane. UNgobese lokhulumako, uNgobese loshoyo, futhi uNgobese oke wakhuluma watshela abantu ngoJerusalema. Ngize straight ngicacise isikhashana esincane ngizosikhuluma. UJerusalema lo umzi okhanyayo ngeze ngabala lutho lo. UJerusalema lo bengikhuluma ngawo ngithi kubantu kufuneka abantu abaserious, abantu abazokwazi ukuthi uma uJerusalema bemfuna bezomlanda bazi ukuthi bazolanda into yokuphila umhlaba wonke jikelele. Uma ufike kuNgobese uzofika kunika uJerusalema lo ukwazi ukuceba bese uhlukana nokuhlupheka. Abantu abadala kade behamba bezama ukuphila, okungasafanele manje balokhu behle benyuka nemigwaqo bewela beya lena nale, osekufanele bathole into yokuphila. uJerusalema le uma usuka eGoli, uma usuka eCape Town, uma usuka phesheya, uma usuka oMozambique, oSwaziland, usuka overseas phela use-South Africa futhi ngaphakathi koDurban, uma uzowuthatha kufanele wazi ukuthi uzosetshenzwa amalanga amabili. Osukwini lwesithathu uyaphuthuma usuthatha uJerusalema lo uhamba nawo. uJerusalema yinto yenhlanhla, into yokuphila, into eserious yabantu abafuna ukuba serious, yabantu futhi abaserious ngempilo asebazi ukuthi bafuna ukwenzani. uJerusalema akusiyona into ezodinga umuntu ongazi ukuthi ufunani. Ngibuya kude la bengibuya khona, shit bengiseGhana la ngaya khona, ngahamba amazwe ayi-3 mangifika le. Ngafika eGhana, ngaya ngadlula, ngaya e-DRC ngadlula, ngaya eKumasi, ngihamba ngifuna ukuthi uma ngibuya eSouth Africa abantu la engibasebenzayo bazophila yini. Uma kufanele kuphila abantu la engibasebenzayo, kufanele phela ukuphila kuqale kubonakale kimi. Yikho-ke lokhu engifuna ukusho, anginaso isikhathi engizosikhuluma futhi angikhulumi kakhulu la. Ngikhuluma ukuthi uma uzolanda uJerusalema kufanele wazi ukuthi uzolanda ukuphila. Nasi isithebe sikaJerusalema. Namhlanje uJerusalema njengoba ngikhuluma ngaye kanje sekuvulelekile ukuthi noma umuntu sengezomthatha, ngoba sekuyusuku ebengiphahla ngalo ngikhuluma nogogo bebengitshela ukuthi ngenze njani. Ukuthi uJerusalema umuntu osuka endaweni zonke usucelelwe wena ohlanganisa imali ubona ingahlangani, wena wenza izibonda ingalungi, into zingalungi zakho, ukuthi uzolanda uJerusalema naku usogqokweni unento yakho yoshisa ngayo kanje, uconsisa khupha kanje uJerusalema, uconse elahleni kanje uJerusalema, uzobe kulunga into zakho zikwazi ukukhanya, ngeke uphinde uhlupheke. I-serious into nansi ngiyibonile la kumina, so ngeke nginike amanga, bengeke ngithathe into engilandile qhamuke senginikeza yona, nginikeza into nani nami futhi engakangaboni incedaphi. 3 weeks noma 2 weeks mangaphosisi, kuyophela iviki lesithathu namhlanje. Jerusalem usengibonisile mina ukuthi yena yini kufanele yenzeke, but mangithi uma uzokhanya ngiqinisile ngoba into ziyokhanya njengoba ubona nje. Uma uzwana uJerusalem kufanele ukuthi kuphahlwe, khulunywe, tshela abantu abadala, kutshelwe siye emthandazweni sikhuleka sitshele uNkulunkulu uqobo lomuntu umphathi wezinto, ngoba uNkulunkulu umdala, uyena umuntu owazi lezi zinto esizenzayo. Lezi zinto ngaba sizazi, ngaba sikwazi ukuthi yini lokhu, uNkulunkulu akekho. Uyakholwa umfundisi noma ubishop yini, upastor wenzani noma wenzani, landa nansi into ezokusiza, yekela ukuhlupheka ney'moto namathenda unani, landa lento uze ungakubi nokukhala enhliziyweni yakho ukuhlupheka kudala uhambe. Nangu uJerusalema umzi okhanyayo. Ngiyama kule nto engiyishoyo le, angifuni lo ngikhuluma kakhulu, ngilanda ngilokhu ngichaza, ayikho into engizoyichaza la phela, into ela phakathi ozokwazi ukuyithola. Asicacise ukuthi besifuna ukubonisa abantu uJerusalema ukuthi uzoba sentweni engaka, uzoba sentweni emi kanje, kodwa asisingaki isigubhu sikaJerusalema, singaphansi kwalesi sigubhu, sincinci, into enkulu ephakathi, kodwa simi kanje, sinalezi zinto. Uma uthole singaka uyobe kubusisile futhi phela uNkulunkulu. So musuke usahlupheka, musuke usabamba, uyeka Uhamba ukhuluma ngamagama abantu, angisafune lutho mina. Ngifuna ukuthi wazi ukuthi uma uphethe Jerusalem, nansi imali, nansi imali, ihlohle, nansi imali, nansi, ngeke uswele lutho. Baningi bayayifuna. Nawe nje ubuhleli ekhaya uyayifuna. Awunayo, kudala uzama. Nangu uJerusalem. Njengoba le video izonikezwa ababukeli, ibukele futhi ngikhululekile ungasho noma yini. Kodwa imbili eyasila umsilo kuyalezela. Nanokuthi khona umuntu okhuluma agxeke kanti uxakekile. Khona umuntu okhuluma agxeke kanti ngempela akanalutho. Khona umuntu ohlulwa ukuthi akhala athi njengoba ngikhuluma nje ngikhuluma ukuthi anginalutho, akhulume kanti vele ngempela akanalutho. Sizosiza abantu abafanele babe phezulu. Sengibenzele abantu, ngisuke phansi nabantu kanje. Ngathi abantu manje ngibanyusile kanje. Ngafika lapha phezulu lesi sikhube bengisenzile. Sengila kuJerusalem manje ngithi serious la. La serious lapha kudlalwa la. Uma usafuna umdlalo, hlala ekhaya kwakho nezingane zakho nabafowenu. La ngicela abantu aba serious. Ngoba ngeke ngihambe izwe elingaka ngihambela wena. Kubuye ngizodlala nawe noma ngabe umngani wami, kodwa la bukho umngani la. Anginashomi la, anginamfowethu la. So la ngifuna abantu aba serious abazokwazi ukuthi bafunane empilweni ukuze umuntu aphile. Yilokho nje engikushoyo. Sengimcelele mina kwabadala ngale, sengimcelele kokhokho ngasho ngaphahla ngoba sekuvume bona izinto zenzeka. Sekosala kuwena. Ungobese uqobo lakho seqedile ukukhuluma nawe. Ngiyabonga kubantu abazoyibuka le video. Besazohamba abantu bahlanganise befisa ukuze ukuthi abantu into zabo zilunge baze bazofika. Ngiyanikhulekela futhi nokuthi konke kube kuhle. Le nto ayisisithwalo, le nto ayinamgomo, le nto ayinakho ukuthi hambe okwakha indlu kwabantu. Le nto izokhontola iy'nto zakho, ikuvuse, ikumise, ikuphilise ukuze ulungise into zoba mkhulu ngoba sekukhona nansi imali. Le mali le. Njengoba imali ikhona uzokwazi ukwenza izinto. Amadlozi obaba omkhulu okhokho bayakwazi ukukhala befuna ukuthi wenze, uhlabe inkomo, wenze imbuzi, wenze konke bengakakuniki imali. Ngoba nalowa nalowa idlozi usuke esebenzisa ngendlela yakhe. Nomunye nomunye usebenza ngendlela yakhe efuna ilungele yena. Kodwa uJerusalem lo wakho, into yakho le ozokwazi ukuphila ngayo wena self. Ungakwazi ukulekelela umndeni wakho ngoba ungenamona, kodwa usuke owakho uma uthatha iJerusalem uzokwazi ukulekelela ukuthi uphile. Khuluma iqiniso phambi kwaNkulunkulu ukuthi wena usuke uzophila. Yilokho engikushoyo manje. Sengiyaphuma kunini.